athi yena amaphoyisa athe ngizoyifaka ilokhuzana i-VN la eke ning educate nina abantu base South Africa mhlambe imina ungazi kahle uma begaranta ngokuthi banamaphepha umbuzo wami uthathini noma mina ngiyasala khona la ngisala khona ngoba bengazi ukuthi kubili side uyi-terrorist uyi-refugee angaba ke invest engezwe ngathi makunjalo kufanele babe nemali la ko 5 million to invest ukuze bayenzeke lento abayifuna ukuyenza yabo angazi ke la uma refugees ukuthi ngenaphi ukuvula isitolo uyi-refugees mabethi banamaphepha amaphephani la athini iwona mbuzo wami lo amaphepha athini abazohlala noma uze ngomsebenzi osikese singawazi ukwenza thina noma uzohlala nje ngicela ning-educate ngomthetho walabantu laba bayitolo ngoba engikwaziyo ngoba into esibanga kakhulu la uma ngithi mina bayazi nje ukuthi ama-tech shop lo mnotho waselokishini ureservelwe thina ma-South Africans yabo ngiyabona ukuthi inkinga iqala lapha angakhulumi nabo ngisakhuluma nalo wakithi kodwa ngiyabona ukuthi already sekune-tension babuphakela umthakathi siyakuhlonipha Jacinta siyakuhlonipha ngizwa mfethu siyakuhlonipha nawe baba ngicela manje ukuthi lo mthetho nivele nis-educate ube sobala wenje manje ngikhona ufake endaweni e-right bese sicommunicate la mina nawe la ku-082 wenje manje kukanje mfethu nina nalabantu okhuluma ngabo engingababoni mina basemva kwakho thathani kuhulumeni ukuthi kufuna kuhambe kanjani kwenzeka kanjani yonke into eyenziwa la ezitolo ikhulunywa amaphoyisa yabo nje mina lesi sise-PPC nalesi sika-C ngizakutshela mina into ekhulunywa amaphoyisa mina athe amaphoyisa intsha inomuzwa wokutapa so bacela ukuthi izitolo kuvulwe ama-grill kudayiswe kuma-backloggers singavuli isitolo gengelezi uyangizwa nje mani so-ke wena nalabantu ongitshela ngabo angibazi ukuthi bawubani baziwa wena angibazi mina kodwa esikwenza la kule zitolo nje eziwu-2 mina engikhuluma ngazo yilesi esila e-PPC esiranwa abantu base-Somalia abanamaphepha okuba la e-South Africa njengoba izwe labo ne-asylum ne-South Africa nalesi esika-C ziyaseva but from the grill from the backloggers azivuliwe ukuthi abantu bangene ngaphakathi esitolo lokho kushiwo amaphoyisa kwathiwa izitolo ayivulwe kodwa abantu bangangeni ngaphakathi ngoba intsha inomuzwa wokutapa so-ke wena okushoyo angazi ukuthi ukuthatha kubani mfowethu angikuphikisi kodwa mina ngikutshela into ekhulunywa amaphoyisa kule zitolo eziwu-2 mina engikhona kuzona